Yebo, ingane zakwethu impela inkantolo isikhiphe isigwebo kwiphoyisa elade bulala ke intombi yalo ke izithwele. Bafowethu impela phana basikhuluma kakhulu ke sicela ubasiqale sinibingelele. Kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje mosaqala ungane ngene i-channel yawo ke wenza kulungile. Uciphize usubscribe nawo notification bell. Khonza uzithola zonke izindaba ke eshisayo nazo izi3 nayo. Hayi ke ingane zakwethu impela sibona lapha ke inkantolo njengoba ke isigxabezeke iminyaka u20 phoyisa leka masipala elade bulala ke intombi yalo ke izithwele. Kanti ke wengane zakwethu impela ke usizwe ngema uvume phana ke amacala wakhe ngaphambi kwayo ke inkantolo ekhala ngokuthi ke intombi yakhe ke yamtshela ukuthi ke ikhulelwe futhi ke ingane ke akusiyona ke yakhe. Kanti uphinde ke watshela inkantolo ukuthi ke intombi yakhe ke yathi sona ke lesisu ke izosikhipha. Hayi ke wengane zakwethu impela ke inkantolo ke zange besapholisa kaMaseko njengoba ke ivizani ke yamgixabeza phana ke iminyaka ke eyi20 ke ibhadla ngaphakathi ke ejele. Bafowethu impela ke sinjalo ke izindaba ke bese niphathele zona kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje awuhlale nathi thina sikuthulele zona zishisa zinjengoba zinjalo.